Peps odumo. Peps. Angithanda umulele kanjena. Namhlanje uphilanga kahle. Awukho rice namhlanje. Ushoda ngani? Awushodi ngalutho. Sengele? Ukudla. Ngiyakubona namhlanje ukuthi awukho right Yo. Ngona hambe ubambe igwinya mfethu ne? Hambe ubambe igwinya Peps odumo. Ngiyakubona ukuthi awukho right namhlanje sobele ekseni esikhuluma ukuthi awukho right. Manje akubuka ulele mfethu abantu bakudinga indlela abakuthanda ngayo bathi munguphi uPeps namhlanje. Anginayo imali yokudla Peps ne? Abantu abafuna ukushutha namhlanje. Uthola manje lapha kulo mama u5 rand. Oh, 5 rand. Oh, kungcono. Mina ngisihlabhaya uphathekile kahle esimeni sempilo. Hayi right ngini. Yeah. Kungcono vuka Peps uyithathe uphante ne? Abantu bayithanda indlela ophanda ngayo mfethu. Alright. Sharp.